Umgube. Elela eh. Umgube. Mtshele. Oh, eh na na inhliziyo. Ah, ukhona lapha uyabona. Ya mgube. Kunjani? Ah wena uzazi insizwa wena. Hey wena wangicasula kabi lapho utshela umfaka wethu ukuthi ufuna umshaya ngemvubu athi ingane leyana wafuna ukuyishaya ngemvubu wafuna ukushaya ingane kwakuyingane wacathi njengoba udonsa imvubu wena oh, ingane uzoyikhwisha nje ngoswazi njengengane awona uyagula wena wena uyahlanya usazi insizwa wena usohlangana kodwa ngelinye funa ukubona mhla sihlangana nawe uhlangana nami ukuthi uyayidonsa leyo mvubu leyo yes. Hayi hayi hayi. Hayi hayi hayi. No no no. Ayimura mora. Hey kodwa sa wesa. Cha i-personal. Ba i-personal. Nami ngiyobe ngikhona lapho uyobe ukhona. Awumtshele. Khona Khona izwi. Zonke umgqubu uyadakwa. Uzobona umkhovu ke la. Wambona umkhovu. But i-person Awufuni umkhovu. i-personal hey. Hey. Hayi nami mina Yabona ugcoka isethe. Hayi Oh, no. bona mhlawumbe ngibona. Insizwa zakithi insizwa nje. Wakithi phela umgcoka. Hawu. Manqele wakithi. Hawu. No, wakithi wena mfowethu. Hawu abafowethu laba. Vele fanele Hayi pause. Fanele azi Ukuthi noma ungangifaka nje bangibona. Yabona kufaka umkhovu ke. Ayiyo nje siphi wena. Hayi no no no. Cha abafowethu phela. Ucathi uzokhwisha ingane. Uswazi. Very inhlabeni inhlabeni. Icasuke ngempela. Icasuke. Usazokhuluma lo msunu. Phela awusemhla. Mhla kuthiwa uthi uyohlangana naye. Unjani? Ngathi ungangijika mfowethu ngibe khona. Mhla unjani mfowethu? Hayi. Ngathi mhla kuthiwa uyakuyena. Eh. Ungibize. Yebo mfowethu. Ngiya kuyena nami ngifuna ngibone angisona isithombe. Yebo. Noma mhlawumbe upopayi. Yebo mfowethu. Cha. Ngiyena upopayi mfowethu nje lo. Eh. Mfowethu phela igcokana. Mfowethu. Ngifuna ngibone abone mina uqobo lwami ngqo. Cha mfowethu. Akabhekana hayi. nawe ke. Yebo Hayi, no. akatshele mina ukuthi ngoba ethi uzoshaya Akadonse igcokame adonse imvubuwe. Ngothi uyoyidonsa le. Uphi Tho? Angimhlaba ngempama. Hayi. Ngomshaya ngoswazi ngemvubu mina ngihlaba ngempama mina. Cha hayi kodwa qhawe ngeke. Qhawe ngeke qhawe ayiphele qhawe. Hayi. Ayiphele. Ukukhombisa hayi umdala kodwa umdala bakhe ufuna ukukhombisa ukuthi thina sengamajongo thina. Eh Sengamajongo thina sanqabashiya. yabona ukuthi yabona ukuthi Thinta ngesibhakela ngesibhakela uzozo okunye angakwazi. Wenzani wena? yabona ukuthi ukuba umculo naso uthandi. Ngabe kade lashi ngabe kade lashisa. Ngihlale ngiyikhuza kanjena nje insizwa. Seyifuna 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 ukunquma. Ngoba futhi angifuni naba futhi Amathaba mina Yebo. emthunzini. Yebo. Le emacambeni. Yebo. Nami ngiyayinyanya into angihleki into engahlekisi. Impela mfethu. Hayi luzihlekisele kumfowethu lapho uma Yebo. Kuyakwehlula ukuhleka. Hayi, ngihleki into engahlekisi. Mina ngufunda ngizakufunda nje ngakufunda khona lapho ukuhleka. Angahleki nami. Ujena mengamla. Wangehlula impela ukuhleka. Wena umfowethu wena. Uvalile. Seyahleka manje. Singakusupport. Naba Kaze ngani. futhi mfowethu wena Naba- singenelele ey'ntweni ezenzakalayo kodwa sikhona siyabuka nje Eh no ngifuna ukumfaka. silalele silokhu esibuka nje Nangu Ah, silalele umfowethu. mfethu, silalele mfethu, ngeke singakusapoti. silokhu esiyibuka nje Na, umculo wakho siyawuthanda. yonke into siyayibuka iyenzeka Siyawuthanda mfethu umculo wakho. sithule yabo Kakhulu. Siyawuthanda. angeve ukuthi mhlawumbe Yebo, sizimpatha noma sizilima la siyona impatha Impatha. siyasebenza sisebenzela ezinye izinto kodwa angeve ukuthi asikubhekile asikusaphothi siyakusapotha Lawa nje ama-CD. siyabuka nje nanga nama-cd Lawa ama-CD. nanga siyabahlala yabo Eh no. kodwa nje umgube wena mgube wena mgube Cha akekho qhawe manje sebantu asenze isiqhwaga esibhedayo lapho. Enye into Awuzazi insizwa wena. Uyozazi ngelinye ilanga. Insizwa izocela uxolo kuwena. Isuke izocela uxolo, usuke nawe uyamukele. Uma ungayamukeli usho futhi cha angiyamukeli noxolo lwakho. Ungahambi uthi uyodonsa induku. Ngelinye ilanga uyothi udonsa induku usuhlangana nembila ithutha. Ngabe ngiyakuthuka ukuthi ngiyakuhlonipha ngoba angikwesabi sami ukuthi angikwesabi nje ngihlangana nawe ngikutshele uma ukuthi unenkinga ushaye wabudotolo lemvubu yakho le bese ngishaya nawe ngiyokushaya nami lemvubu yakho Cha bani. angikwesabi Kodwa bas- gaxa kanye kodwa kwesibili ngibe ngikubambe ngalesi sihlanu sami Cha kodwa manje masikhuluma iqiniso bafowethu. Ngiyathanda ngikhulumela abantu bezwe. Uyabona. Ngaphandle nje komdlalo uyabona. Gcokamo uyakhuza wena siyakuzwa uyakhuza uyakhuza uyasikhuza kodwa ke kulungile ke ake sikunike ithuba yebo ukhulume mfowethu. Ngilala la ngikhona ngisekuthenini mina ngiyathanda ukukhuluma bezwa la ukuthi yabona mina kube umaskanda ngokhathalele nezimpilo zabantu angiyikhathalele ngabe kade lashiswa mina ngiqokela mina ukuzingela indoda ngingedwa uyabona ngizingela indoda ngingedwa umlomo umhlophe ngingadlile kusukela ekuseni uyabona ngingedwa okungcono ngoba mina abafowethu ngifuna nilwe mina mase ngifile mangisaphila angeke nginisondeze bafowethu ey'ntweni zey'khinci ngoba ngiyinsizwa. Enye into futhi engifuna abantu beyiqonde, engifuna nje abantu beyiqonde le nto le yokuthi kulandwa abantu, so kulandwa abantu basematekisini njengomavava kanje, omavava basematekisini, angiphazamisi muntu mina ematekisini, uyabo. Ma kulandwa abantu lokho kuzosatshiswa ngabo ngapha kumaskandi, uyabona. Kumaskandi mina ophethe nginsizwa impela kumaskandi, uyabona. Cha nginsizwa impela kumaskandi. Manje akufuneki kulandwa abantu kwezinye indawo belethwe lapha ngoba bayokwehlelwa isithunzi, uyabona. Lento yokwehlisa isithunzi. Ngoba mfowethu umculo awukho awukho ngomnsizwa, umculo kunomnsizwa yebo, kodwa futhi umculo into okujabulisa abantu, uyabo. Lezi nje engisho into okujabulisa abantu. Ukube umculo uhamba ngomsizo lokuthi kuhlale kuliwa nje, ngabe ngihamba nani konke la ngihamba khona, kodwa ngihambi nani futhi ngeke ngihambe nani noma futhi senithanda nifisa ngeke ngize ngihambe nani. Ngihamba nani nje mase uyibonela izintombi, kodwa ngeke ngihambe nani ngemicimbi noma sikandi ngoba ngabe selashiswa, uyabo. So ziningi izinto ey'khandwayo lapho, thothi ngiqhathwa nabantu kuthiwa hey ushaya umavava ngempama, kuqanjwa amanga, uyabo. Ngeke umavava ngishaye ngempama mina, nawe uyakwazi lokho, uyabo. Ngeke nje impela yenzeke leyo nto. Kahle hle akekho umuntu ongishaya ngempama, ngikhuluma iqiniso nje, uyabo. Ngoba naye umgube kwakuwumhlonipho ukuthi ubhuti omdala, ngeke kubukeke mase kuthiwa ngempela ngisethi iqupha manje, ngisethela ubhuti omdala, uyabona. Lento ikhomba ukuthi nami shuthi angikhulisekanga kahle. Kodwa nje masikhuluma ngomnsizwa mfowethu, uyabona. Sikhuluma ngomnsizwa. Nginsizwa impela kumaskandi. Yabo. Futhi nomuntu olandiwe olandela ukuthi ezongiphazamisa la kumaskandi noba ngiphethe. Uyongifica ngempela ngigcwele ubhavu, yabo. Uyongifica impela nje ngibheke ubhavu, ngikhale nje impela futhi, yabo. Ngoba umaskandi lona amabhimba yawo kunabantu abaxawa ukucula. Axabalasa axabalasa umuntu ebese hambe exove banolimi hambe exove hambe hambe, yabona, elanda abantu nje wena kunje wena kunje ngamanga, uyabo. Njengalento ayishiyo nje khumbula kuthiwa olundi ngishawe ngempama ngishaya umavava eshaya bani eshaya bani lo mavava eshaya mina, uyabona. Kodwa leyo nto leyo mase kuthiwa ngempela ngingena in details kuyo ngiyelandelela isinjengokuthi manje shuthi angisekho kumaskandi sengiyofakwa entweni zasematekisini, uyabo. Kanti ematekisini abantu baphethe ematekisini, angibaphazamisi ematekisini, yabo. Abaphethe inkontrakini abaxova udaka angibaphazamisi labaxova khona udaka, uyabo. Yabo inyanga khona lapha okwehleleza angibaphazamisi enyangeni. Mina ngicula umaskandi, ngiyinsizwa kumaskandi, uyabona. Manje awungaphazanyiswa-ke nawe. Angingaphazanyiswa-ke la kumaskandi ngoba uma uzongiphazamisa la kumaskandi shuthi wena kahle hle uqondene nami ngqo, Uyabona, ngenhlanhla kodwa Hayi ngenhlanhla wena wedwa ngoba phela nathi silalela umusic wakho. Yeah. Khona le nesizwe. Ngiyabona Khona bafowethu. le nesizwe Ngo mfowethu, 3 ngoba- second ngoba- akaphume phela kulezi zinto. Hayi. Engahlangene naye phela. Aqophisane noNgizwe njengabo. Akaqophisane noNgizwe. Hayi, ngiyanivala, ngiyanivala, ngiyanivala bafowethu, ngiyanivala. Hayi.